Awunina benkayishana kaMenzi yaphuza ngomlaza ngameva lona onibingelelayo uprofessor ngeMwakamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sakwabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi uma kuwukuthi uyaqala ukuba ingcenye yohlelo lethu loyibukayo How I Ended njani ezidakamizweni lapho khona sisuke silanda abafowethu nodadewethu abahlala emgaqweni nabangene bavela ngeshiya ezidakamizweni basuke bezosixoxela noma bezosilandisa kabanzi ngokuthi bona babewele kanjani ezidakamizweni sinananga usisi namhlanje okuyena ozosilandisa ngokuthi yena uphila empilweni uphila kanjani futhi wangena kanjani mangabe uyaqala ukuba ingcenye yohlelo lethu siyacela ucindezele usubscribe button ucindezele nebell ucindezele ibell kuzokubeka amathubeni ukuthi uma kukhona esinye isiqephu esisiphosayo bese uyakwazi ukuthi uqenqeze insimbi lapho ocingweni lakho uyobusa ungena ngaphakathi kuba ingcenye yohlelo la ngalolo suku isicelo enginaso bafowethu ngoba ngikhuluma nje umoya wami omuhle umoya wami ubuhlungu bafowethu lento engiyenzayo ngiyenza nenhloso yokusiza abafowethu nodadewethu abangakangeni nasebengenile abantu banokukhomenta ngendlela egcina manje yenza umuntu enyanya ngizogcina ngibe umuntu omubi manje ongathi unenhliziyo embi ngoba imost yomuntu abantu abakhomenta izinto ezinegative lapha nyabablocker ngoba la sizokwakha la umuntu uma ezocabanga ukuthi uzokhuluma isinoma isikanjani nami mina angibhemi idakamizwa mina ngeke idakamizweni futhi angibhemi insangu mina so umuntu uma ezokhomenta ngensangu la azi ukuthi vele ngeke sizezizwana ngoba inhloso enkulu la ukusiza isizwe lesibonakalayo singena phakathi odakeni ngoba abantu okuyibona ngabe bayikhuluma lezi zinto abayikhuluma uhulumeni asimuzo khuluma ngendaba zezidakamizwa abantu abasemandleni asibezo bekhuluma ngendaba zezidakamizwa abantu abasemandleni abasondeli kimi njengoprofessor ukuthi bezozwa ivision yami ukuthi na what is it about yini leno yenzayo ithini inhloso yathi injongo yakhe ithini yebona lento le umuntu uma esabona into ikude naye uyithatha njengehlaya kodwa uma sisondele eduze kwakhe senengane sezidakamizweni umfowabo sezidakamizweni udadewabo sezidakamizweni mhlawumbe uyena uqobo usethuke wawela ezidakamizweni iyaqala ingqondo ibuye lapho ekhumbula ukuthi mhlawumbe kunomuntu ekuthiwa uprofessor enye ngimbone ekhulumisana nabantu so bafowethu lolu hlelo lolu olabantu abazazi sibafunane labantu abangama visionary abayazi ifuture abantu abangafisi izingane zabo noma izihlobo zabo iwele ezidakamizweni ingakho siyayisilanda abafowethu nodadewethu sifuna bezosiqwashisa azizile ukuzobabethela azizile bajaji ukuthi wena wayewawele ezidakamizweni yini wawenza kanje cha sifuna ukuthola isifundo ezimpilweni zabo ukuze kuzokwazi ukuthi sinqande lolu bhubhane olukhona nkosazana uma ungabingelela umphakathi uzethule ungathi ungubani okay ngiyabingelela umphakathi mina igama lami nguNomonde isibongo wakunene ngokusuka ngihlala kwaMashu ka F section yeah iminyaka yami ngina 33 years. Awu kanti ukhule kangaka. Hayi kona khulekile. Yeah. Mina ngoba ngina 33 years nginanezingane futhi ezi3. Oh, umama wabantwana abathathu. Yebo. Yeah. Nginamantombazana awu2 kodwa oqala umfana bese kuba amantombazana amabili. Yeah, umfana lo ingane zakho lezi ngokuhlukana kwazo uyibelethe kanjani nini uzalweni noqala uzalweni nosibili uzalweni nowesithathu lo oqala ngamthola kwaku 2006 yeah ilanga sengibalile khona ukuthi ngizobe sengicomplete isikole sami okade umthola ufunda ba ngithola ngifunda standard 8 oh ngabona ukuthi hayi ke ngoba isibhemile ke ngcono ngiyeke esikoleni oh hayi ke asihambe ngokwegaba ke siqale enganeni ukuze sizobuya ke soyiqala phansi sikhuphuke nayo ukuze singagcini sixova ukudla lo wesibili yena unanga lo wesibili ngamthola ngo-2009 uSli oqala 2006 owesibili 2009 owesithathu 2011 oh cishe balamana eduzane laba bokugcina kodwa ngeqisa unyaka owodwa ngasengithola lo wokugcina oh hayi ngezwakala so usisi mhlawumbe mayengasixoxela nje ngokukhula kwakhe engakangena ezidakamizweni eseyingane ephuma ekhaya eseneyalo zabazali nesenephupho ngempilo yayo
ungasilandisa uthini? Hey, lapho-ke nginganilandisa ngokuthi epushweni lami bekade ngifunda isikole ngitshela ukuthi nje mhlambe kusasa ngizoba unesi Yeah. noma ngibe udokotela ngoba esikoleni hayi bengihlakaniphile. Yeah. Bengenza yonke into eshiwo uthisha futhi bengenza show nokuthi isikole lesi sami ngifunda kusona ngiyasimela ngoba ngangigijima ngi-athletic uthi ingane ziyafunda esikoleni mina ngizofika ngizwenkele bengibuza ukuthi shayibona umuntu osafundile ngibatshela ukuthi hayi seniyokufaka u-excellent lapho hawu yini kanjalo lokuhlakanipha noma nje ngoba ngangizizwa ukuthi hayi ngimele isikole futhi nalento engiyenza ngizwa ngaphakathi ngiyayithanda hayi ngangiyintombazane nje open nothisha yabo bazi ukuthi hayi uNomonde nje intombazane open futhi imele isikole eyenza kahle umsebenzi wayo. Mhlawumbe nje ezintweni zakho nje lezi zama-sports angithi ubuye intombazane egijimayo ubuye intombazane esinayo mhlawumbe uma ungasixoxela nje ngey'ndawo-ke wayihamba ngazi izinto ey'njengalezi. Yabona siqaleni la emasportsini ngoba ngigijima i-Kings Park nje hayi bese kuyikhaya lami njalo nje bengihlezi ngiya khona ngiyopractice khona ukugijima noma kunelokhuzana mhlawumbe kuzoqhudelana nezinye iy'kole uma mina esikoleni nje mina ngimele isikole ngiyahamba ngiyoqhudela isikole sekuyoba phambili ukuthi ngiyawina noma ini mengiwinile futhi lo thisha lo suke ngihambe naye uzobuya abatshele-ke emsandazweni ekuseni ukuthi hayi sambe kanje noNomonde kanje wathatha indebe yokuthi kanje jatshulwe-ke esikoleni kamnandi bese ukuthi lokho kwengoma-ke vele nakho kuphathelene nesikole ingoma le ukusina ingoma ukusina suke siyoqhudelana ney'kole nje ungixoxele kabanzi ingabe iwufuzo lento ikhona lapho mhlawumbe oyincele khona ekhaya iyinto ekanjani uyitholaphi ngaleli ikhono leli? Angingathini hayi ukuthi mhlambe ufuzo shuthi ngathini isiphiwe sami mhlambe engaphiwa sona ukuthi nje ngibe ngibe nje ubhike ngoma yabo nje ngibe active into engangiyithanda futhi nami futhi engangiyenza ngifila ngaphakathi. Uyibonaphi since umuntu okhulela komashu ey'ndawo lezo zabantu abathanda ukubhiyoza ukudansa izinto ezi-cultural izinto ey'kude nabo noma mhlawumbe izinto abayigcina ngokuyibukela kude ko-TV izinto vele ezihlezi seduze kwethu kanje even noma ngisekhaya ngingekho esikoleni mina besinegroup yethu ye-dance khona nje ubhuti wangasekhaya ethi ubhuti imvikeleni ade sidansisa-ke lo bhuti sine-group nje sama-Hope Academy igama le-group yethu siyadansa samantombazane dansa i-Indian dance, i-local dance, yonke into nje yabona nje ngafunda nje ngivele nje ukuthi vele into engangithanda ukuyenza ngisamncane ukudansa nje ngipitoze ngenze yonke manje yahambe eze yawuphumela esikoleni yazi yagcina siphumela nasesikoleni hayi-ke uyazi-ke mengifike e-high school-ke ngangenwe lezi zidakamizwa-ke sengikhalana njengamanje uyingane efocus umuhle esikoleni umuhle kuma-sports ngicabanga ukuthi futhi uyingane nabothisha bayiso kuwe ukugada ukuze mhlawumbe ey'ntweni ey'njengalezo khuluma sengathi wawukhona impela yabo nje bengenza sure ukuthi nami ngiyabarespecta yabo nje into abayishoyo ngiyayenza ukhuluma nobani ekhaya ubani obukhuluma naye ekhaya benibangaki ekhaya kahle ngoba mina ngakhula sengisele noma kuphela ubaba engasekho uma khona usisi wami omdala kuthiwa uThandi bese mina ngiphakathi ngiqale kanje omdala nje nginathi sonke umfana kodwa manje akasekho sewasho bese qala umfana kusisi wami lo ngimshoyo omdala kunami mina mase ngiba phakathi bese kuba khona umagcina-ke ngamshiyela ibele owesithathu futhi sibathatha amantombazane bese kuba umfana shuthi ekhaya sikhuliswa uma
uma wethu nje ubeyolabo mama laba basonta kaShembe. Okay. Yeah. Abakholelwayo futhi nje entweni eningi ngoba sigule ehlolo ekhaya. Esihamba nje umhlonyana sihambe nje la khona intombi nje besingaphusela nje. Even uma wakwazama ngisho la ngasekhaya uqoqa ngisho abangani bethu uyabona nje abathandayo ukuthi wayeforce wayesho ukuthi uma uthanda ungijoyina nezingane zami ungangijoyina noma ucele kubazali ungangijoyina. Asithathe kuma sonke siyiqembu sihambe nathi siyohlola-ke sibuye-ke sesifaka amadothi-ke khombisa ukuthi siyintombi yamnandi sibuye kamnandi sikhule nje kanjalo manje enkulisa kanjalo ngoba nabo esontweni labo nje bokuyisonto uShembe uyawazi umthetho udlalobi lapha uyathanda futhi namasiko kakhulu hayi-ke sikhula kanjalo-ke sonta nakaShembe-ke noma hayi khona-ke akwasekushaya isikhathi sokuthi noma akasweleke ahambe emhlabeni. Sasala-ke ekhaya sisele nalo bhuti omdala lo. Uma ushone kuqala kunobhuti wakho. Uma ushone kuqala kunobhuti. Sasala nobhuti. Ukusala kwethu nobhuti ekhaya hayi wawubona ukuthi kunomehlukwanyanyana khona. Uma kusuka insika endle ishona phakathi. Yebo, ubona ukuthi hayi khona lo ade khona kusenesikhala nje sokuthi hayi uma akasekho. Yabo nento futhi aduyifuna usayitholi ngalendlela aduyithola ngayo. Uthi umukala uthi Max ngizwakala Max uthi umuntu ufuna ukuthi ngizwakala. Kwaba nje noshintsho plus naye lo bhuti wethu lo mdala. Umuntu oyithandela amantombazane uphuzela utshwala uyayibhengela yabo uthanda izinto nje nabangani bakhe uyayihambela nje akasinaki nje ekhaya. Sifuneke siyibonele nje thina samantombazane. Yena wayesi-achieve ngokusasithengela ukudla yabo uyabona nje kodwa nje hayi wayengasifundisi nje njengoma isikhala sama sasiba khona nje yabo kwaze kuphoqela ukuthi kuhambe eseqala ukuba eseba nezintombi ezimtshelayo ukuthi akenza ukuthi yabo siyaqala nokusincisha nokudla ngala usedla nentombi ekamereni yabo kwenzeka nje izinto nje ezinga-understanda uzubona ukuthi yabo mengase kuthiwa ngiyaphuma la ngiyahamba ngiyowenza into ebhedayo mengithole leyo mali ukuthi ngidle kuphelile. Yayizwa leyo nto hayi-ke sabekezela-ke sahlala naye ubhuti wethu lo sahlala-ke naye sabekezela kwenzeka izinto nami-ke ngagcina-ke sengise-high school-ke sengingena kulezi zidakamizwa. Ngaphambi kokuba ungene ey'dakamizweni ubukade uyintombi nto ukuhamba kama uhambe uyintombi nto akazi nokuthi nginengane eyodwa. Ukusala kwenu nobhuti wakho ubukade uyintombi nto. Ngikuzwa ubalula ukuthi ubusuzugcina uyithola usesimeni lapho khona kwamele wenze into ebhedayo ukuze ulale ngidlile phela ngoba ngiyabona ukuthi hayi umfowethu ngathi usegxile ey'dakamizweni mhlawumbe mangathiwa uyasixoxela mhlawumbe izathu ezakulidela ekutheni uzogcine nawe uthatha mhlawumbe nesinqumo sokuthi ugcine utholana nomuntu othandana naye. What was the influence behind? Okay malume angizoqala ngithini. Into eyenza ukuthi ngize ngigcine sengithole i-boyfriend ngisho kanjalo ngoba ngagxila ukuba ne-boyfriend sengifunde e-high school. Ukugxila kwami ukuthi ngithole i-boyfriend sengifunde e-high school ikona lokho kwakwenza ukuthi mengithi ngifuna into la ekhaya ubhuti wami angiyitholi. Kanti mengixoxela lo wami wesilisa wayenza imizamo. Okay, owesilisa lo wayesebenza noma kwakungomunye umuntu nawe ofundayo? Wayesebenza. Ngathola nje umuntu osebenzayo futhi esebenze njalo wagcina naye ebona ukuthi lezi zidakamizwa lezi ziyayenza imali. Uyasebenza udayisa nezidakamizwa ngala eceleni. Okay. Ukudibana kwakho naye umfice vele idayisa.
ngamfice vele idayisa kodwa esebenza engifihlela kodwa ukuthi udayisa idakamizwa. Okay. Mina ngibamba kanjani ukuthi udayisa idakamizwa ngokuthi sengiyamvakashela ke manje kanti nani kade nidibana phi phambili yena ubaba wengane yokuqala leyo nani kade nidibana phi kanjani wayekade efika ngasekhaya ezibanganini bakhe uhlala kaSile mina ngihlala kaF emefika ezibanganini bakhe la ngasekhaya shuthi sabonana ke wase wayibika ke kumina ke nami ngamchazela ke hayi ke uyibeka kwasho ukuthi nami ke vele ngisethandweni ngimthandile ngamthanda ke sazwana wase sengibuza ngesimo sami khamba kanjani ekhaya ngase ngiyamchazela ngithi hayi khamba kanje ekhaya nobhuti wami abazalisana ngihleli kahle ngihleli kahle phela ngoba isekhaya kodwa ezinye izinto angisayitholi ngale ndlela lezi ade ngiyithola ngayo kusakhuluma athini kumina hayi ke ngoba usuthole mina kululeka ufike emadodeni mina ngiyasebenza mina ngisebenza nje 4 days ngihola i-fortnight kululeka nje into oyifunayo uzoyithola hayi ngibona ukuthi hayi umlisa ngampelayo ngowami nami ngiyamthanda vele bengifuna into uyangenzela ngoba yishilo hayi kwaze kwagcina ukuthi-ke ngize ngimvakasheleke kanti vela ngisesikoleni mina ngishomene nabangani bami njalo ngiye-practice yaphuma siye kwamashente sithi sokuyi-recess nakho sesixuba ukudlala utholana nayo sobhema insango lobhuti kodwa ungakayi elaweni okay ungena kanjani kuzona lezi zinto wena uyingane ehlolwayo uyingane ekhuliswa ngomthetho kunobhuti futhi onigadile lapha emphakathini ngezinto ze-art you can drink water if umlomo yes kunobhuti onigadile lana nasesikoleni futhi othisha bakugadile ngicabanga ukuthi uyingane yekhethelo ebhekwe inoma ubani uqala kanjani ke lento ke manje ngizokuqalela into ozosheshu uyibona ngoba singikhuluma kakhulu angithi manje ngiyabona ukuthi ngempela befuneke nje ngisheshe ngicacisele angithi ukuthola kwami lo mlisa lo ngagcina ngithi esengithatha sengihamba naye angithi okay ngesikhathi niyelawini okokuqala nambathela kuphi sahamba saya kuphi unomjondolo kubi osho ukuthi wawuye ubuya okay unomjondo wangithatha wangisa kuba ngithi ngiyintombi umuntu wesilisa nje angakamazi ngoba ngihamba naye nje kokuqala futhi ngiyasaba futhi hayi inhliziyo hayi sengiyobona phambili ukuthi kuzokwenzakala hayi naye kuyangishaya ngophotho lakhe gcina sengivumile ke na hayi ngihamba phela nomuntu wami nami ngimthandayo angazi phela ukuthi hayi mase sifike endlini izoshintsha impilo wona uthi kuyokwenziwani kanti hayi phela mina ngeke ngitshela ukuthi hayi Sophie sihlalele sibhemele insango ngoba uyazi pheze ngibona sibhemele insango nabangani bami yabona nje nje njalo siyongcebelekela nje ngihlale nje naye bese ngiyahamba ke ngikhathele sengikhaya kade usuvakashile ngokuyitshela kwakho ukuthi hayi kade uvakashela umuntu wakho asekwenzeke ezinye izinto ke manje hayi angiqaqe ku Virgin ke ngikwamukele lokho kwenzekile ngize ke ngihlalisa isuke 2006 ungena kanjani la edakamizweni nakho ngifuna ukuzwa mina la edakamizweni ngingene ngokuthi ngishomene nabangani ngiyaphuma ngo-recess ngiye kamashente okay ngiyobhema insana ufuna ubekela umuntu isithombo sekhaya wena uthi ingane eqondile efundayo ehlakaniphile yinje lena yavele yasuka yathi bafowethu ake siye kamashente kwenzakalani ngifuna ukuthola ukuthi leyo into eyenzeka kanjani okay angithi manje ngoba engasekho uma ekhaya usuyiphethe sengiyiphethe okay ngiyabona ukuthi nobhuti wami akanginakile nayo uyiphethe uyabhenga vele ngiyabona ukuthi kanti kuhamba nje ngcono ke nami ngizenzele izinto zami nabangani bami
yabo leyo nto sengiyiphethe ke manje mesijudana nabangani la kuzomela ukuthi lento esijudana ngasiyenze iyenzeke ngempela okay waqala lapho ukuthi ngibheme kona la kwaqala khona ukuthi nje ngibheme nje kuthiwe wena uyabhema ukuphuza khona uqale nini ukuphuza semnye nje ngaqala yonke into nje semnye phuzi ukubhema insango nokuphuza ngaqala nje kanje thola ukuthi mhlawumbe so doje esikoleni sishoya ama-reds ngala thola ukuthi siyabhema insango siyadana ngama-reds shuthi le nto uyenza wena kulama grade grade 8 grade 9 ngoba uthi angithi wena wagcina grade 10 ukufunda ngagcina grade 10 ukufunda shuthi lezi zinto zami ngayiqala la ko grade 9 nje okay grade 9 shuthi wathi grade 10 shuthi ngo2 years uqale lento waphuma esikoleni ungena kanjani ke kwi heavy staff ke manje ukuthi njengamanje usuthatha igxathu lokuthi ungene lesi ihamba izikhiphe ekhaya ke manje izizokufaka emgaqweni ngoba uhlele emgaqweni yabona ke lapho ke professor ngangena ngokuthi angithi umuntu wami sengithatha ngihambe naye kanti akangitshela uMambana ukuthi uyayidayisa vele yona leyo ngale mina ngizoyibonela mase ngifike kubo wawusuqephetile nantwana usubona nje into ephakathi kwamatafula cha phela mengivakashile phela mengivakashile ayikuthi sengizofika ngihambe ngangifika ngihlala ngikotize ngibheme nami ngenze idamu lami ngenzele idamu lami mengilala ngiyalala ngihambe kuseni sengiyothatha kugcwele ekhaya okay ubhuti wami mhlawumbe uthola ukuthi nobhuti wami ngiyazanga ukuthi uyidake lokuthiwa umuntu engizokhuluma naye usisi wami ngimtshela ukuthi hayi ngisahamba ngisaka umuntu wami lo mdala kunami engabuya ngizobuya ekuseni okay kanti uMambana lo uyayidayisa vele naye iwunga exactly ngangayazi ngisho ukuyazi iwunga ngixakeke ngibona abantu la bayasuka insana kuyaphithizela wathi kusemall kuyaphithizela engena kuyaphuma plazi la kubo unomjondolo kuyangena nje kuyaphuma manje ngicabanga ukuthi laba ababhema le wunga le okay bayishuka njengami idamu lensana kodwa manje excuse ngixakule uphato lo osuvuvuzelwa phezulu mina engawuvuvuzeli bebe uvuvuzela lo powder lo sebeligoqa idamu sebeligoqa njenganami idamu bona bazothinga be-enjoy beze beconse belale ngize ngiyibuze ngithi mina mina eyami insango engiyibhemayo mengiyibhemile hayi angaze ngathi ngize ngicothe ukuthi ngijeke laba babhema insango enjani le futhi evuvuzelwayo lento engayazi iswayi into yathi iswayi emhlophe heyibo kanti uMambana naye lo uyayintshontsha angifuna uqamba mina malume ngayibhemela mina engafuni lo wami ngamtshela ngathi ngicela ungenzela nami leli idamu lelo lenzayo wathi hayi ngeke angifuni izokujova lento it's kiss and marry ngamtshela ngathi hayi ngeke izingijova ngifuna ukuzwa ngizoyibhema njalo mina ebusuku mase ngilala mekuthi ngiyayijwayela ngeke ngiyibheme njengalaba abayibhemayo emini bebheme isinomi kanjani amadamu 1000 kanjani ngoba ngifuna ukuthi azavuma ukuthi angenzele ukuze ngiyizwele mina lento le wena wayingenela kahle kahle mina nje ngayingenela nje ngifuna uqamba manga ngoba mina engangifuna kuyena ngokuthini sengiyazi ngifuna ukuyizwa sengiyazi futhi nokuthi naye uyayidayisa naye futhi uyayibhema ngokuyintshontsha abengifihlela bengazi mina ngitsho sibhema insango nje njenganami umuntu kanti hayi naye uyayibhema lento hayi nangampela athi hayi okay angenzele futhi ayenze yonke into ayenze awufakele uphanda wakhona wenza angeke ngibheme ilanga aqala khona ukubhema usemgaqweni njengamanje ugraduate kanjani ngoba phela this is a graduation party now we graduation party manje kwenzeka kanjani ke ngathi usuyiqalile ke okulandela lapho kwaba yini ke yabo uqala kwami lento le
wathi ngitshela umuntu wami wathi Nomonde lento iqala izokulethela inkinga. Inkinga lento lefuna ukuhleza unemali. Yeah. Mokuthi uyahlukana nami. Hlezi ukwazi ukuthi ufuneke uma uyifuna lento ube nemali. Awungitsheneke uzoyithola kanjani. Malume ngifuna uqamba amanga. Into engagijimisa phambili ileli khono lami lokuthi ngibuye ngikwazi ukuluka abantu mingasekhaya. Ngithi hayi imali into encane. Ngizokwazi futhi nokuthi mhlambe ngicela amawashing ebantwini. Ngiwashe ngithola imali ukuthi ngibheme ukuthi ngesikhathi usaqala iyangihlokoloza ukuthi ngithandile ngizokwazi ukuyimela. Ngenkani futhi ngiyamtshela ngizokwazi ukuyimela yena kafuna. Ezipho? Hayi ke umuntu wesilisa ke phela na uyazi uma esemathandweni uzwa nje lento esuyishiya umuntu wesifazane. Wangivumela ke. Ngayibhema kanjalo. Uphuma kanjani manje ekhaya ngoba ula emgaqweni? Kahle indoda washiya ikhaya washiya ingane. Wakhetha uzolala phansi kwama bridge. Yini inkinga manje uphuma kanjani yini lena esikudriver manje? Into mina engikhiphe ekhaya professor. Akekho umuntu ongixoshile. Iyona nje into umphakathi oyibuza yona lokuthi yena kukhona umuntu kunezingane lapha emgaqweni eyishiya imizi eyinamasono emphula umuntu ashiye istairs kubo azolala phansi kwebridge ngoplastic. Iqiniso le. Yini lena wena yakukhipha endlini ke manje uthi manje ngishiya ingane zami ngiyadela yonke into ngiyohlala emgaqweni? Mina professor into enza ukuthi ngiphume ekhaya. Mina ngithwale kanzima nezingane zami. Ubhuti lo mdala washona sasala sodwa samantombazana. Ushona kabhuti ila kwacaca khona ukuthi umuntu manje kumele ayimele. Osisi bami nabo banezingane zabo. Nami nginezingane zami. Futhi bona ko sisi bami banenhlanhla ke baba namadoda ungathini bayabathanda. Noma ibona babathanda kakhulu ngoba bona badecide ukuthi bayohlala nje bekipite nabo. Mina kwangihlula lokho ukuthi ngokipita nobaba wengane. Ngicabanga ukuthi kodwa phela into ayisikhipha kakhulu izona idakamizwa lezi. Izona impela. Uphemba kwengane ngoba bathi idakamizwa zikuxoshisa emsebenzini ulahlekelwa yona yonke into onayo. Phela ngithi kwasuka lapho angithi naye nje angithi wayeyidla ngomtshontsho. Wagcina naye esemini emsebenzini engaxoshwanga. Wayiyekela kwayena. Wayiyekela umsebenzi. Ngaqala ngabona ke lapho ukuthi hayi ke sengiyahlupheka ke manje. Waste of party ngizohlupheka senginezingane nalomuntu uzoyeka umsebenzi futhi. Ziphi nje manje? Ingane ikhona. Zikuphi? Zise boarding school. Boarding school? Zifundiswa ba? Ingane zami zafakwa ama-social worker e-boarding school. Ingane zami professor bengihlala nazo ekhaya. Uthola ukuthi sengisele nazo osisi bamabekho. Uthola ukuthi mhlawumbe sengiswele into eya eswini yokudla. Nazo ziyakhala la ifuna ukudla. Uthola ukuthi igrant le ngiyayihola. Ngiyathenga iphele nje ingakapheli inyanga. Uthola ukuthi nami sengize ngicela komakhelwane ukubashiya ngifuna ukuza la eThekwini phela ngizoyihlanganisela. Ugcina ukuthi ukuza kwami la eThekwini ngifike angisakwazi manje ukuhlanganisa. Sengibona abanye ushomi. Sengikhohle ukuthi nginezingane. Ngishiye kamakhelwane. Uthola sekuend up ngokuthi ngize ngilale la eThekwini ngingasaphindelanga ekhaya. Okay, uqala wakho ukufika la eThekwini ubufika nje umuntu ozophanda. Ezobuyela ekhaya, ephande ebuyele ekhaya. Bakuseduze phela kwamasho ngathi uKentshelfeni. Yebo, sometimes bengiza nazi ingane sothi eyodwa ngentetile omunye ngibambela ngithi laba bawuphanda amantombazane lokuphanda ke. Cha phela ngizohamba ngicela ebantwini. Ngithi ngihamba ngezingane.
mokuthi kanjani ngiye banganini bakhe lo umuntu lo wesilisa ngoba besenokuze angithatha mezo order angikhombisa abangani bakhe ukuthi sengaphi yona lento yakhe. Yena impilo injani lapha khona? Impilo yena uright kuba ku-right yena safe. Ngifuna ukubuza yena ngoba ngifuna lento ukuletha isifundo nakomunye umuntu. Khona umuntu osebenza uzoqala ukubhema eyitshela ukuthi hayi ngoba mina ngiyasebenza ngihola mhlawumbe 30,000 or 40,000 mina ngizokwazi ukuyimaintain. Nayo wayetshela kanjalo ethi uzoyimaintain wahluleka. Bonke bayahluleka. Mina ngatshala umuntu oyidayisa idakamezwe wangikhombisa wangibekela isitolo ngoShoprite wathi awubona uShoprite wathi umlungu wakhona ngamwisa ahambe ngophaca. Qinisile isidakamezwe siyinkinga. Yena impilo yakhe lapha khona injani? Yabona nje nempilo yakhe naye kazazi ukuthi ngiphi. Usekhona edakamezweni? Kuyimanje nje sikhuluma naye akasekho emhlabeni. Inenkani yakhe. Kwenzakalani? Wayengafuni kena ukuthi treatment esazi ukuthi uyagula. Ugula nani? Ushawa i-TB. Wayengasafuni ukuthi treatment egxile kakhulu edakamezweni. Eseyeke nomsebenzi wathi mnikeza imali. Eyitshela ukuthi uzocover up ngale mali edakamezwe. Wahluleka ngoba naye wayeseyibhema lesidakamezwe. Engasa-odi ngale yandlela le ade oda ngayo sasebenza. And ithoma uyidayisa kune possibility ukuthi ugcinele kuzona. Angithi ngesikhathi ukhatha u-inhaler ismoke silent yebo nawe uba no-arrost uyayifuna nawe ngathi ungayithola njalo ufana umuntu oyibhemayo uma uyidayisa noma kuthiwa uyibhemi kufanele ukuthi uyayibhema ikhona leyo. Uyabona nje omunye umfana uthi yena wayethi lento angithi uthi yena wayejwayela ukukhatha ngabo 1 emina vale endlini uthi mayengayanga ukuyokhatha uthi wayevela gule kuba njani impela bayiqinisile kuba njalo futhi oyidayisayo naye akaphephile oyibhemayo akaphephile sonke nje asiphephile ayikho futhi right ngoba lento lethu arrost inkinga kakhulu malume ngoba mesikushaya uyifuna la lento uzuncamela ukwenza noma yini. Ngingahlala nawe kanje ubeka ifoni kube khona usathana uthi ngiyithathe le foni yakho ngihamba anginandaba ukuthi uzongibamba ungishaye mengibhemile nje ngayidayisa ngathola imali ngabhema qathile sengiyohlangana nawe ukuthi hayi ke ngiyogcwala ngighost uprofessor ke usiyokwenza kwenzani ugcwala ngeghost usubhemile usuqedile imali usuyayisola ke emva kalokho uyimanga ngithatheleni ifoni yaphi professor awumangazi ngayisola awusakwazi ukuphindela emuvi uyoyifuna phela imali usuyidlile ngithi inkinga nje yabona nje isidakamizwa nje mina engikushoyo nje ongakaqali ngifisa sengathi angiqala. Nkosazana ayikuzwakele udaba lakho so manje mangethiwa uthola ithuba njengamanje umeswa emkhathini phezulu uphethe i-microphone uzothi mawukhuluma ngephimbo lakho lifinyelele ngisho kumuntu ongakuboni ongakayiqali idakamezwa noseyiqalile kungathini i-advice yakho kubantu nakubazali ey'nganeni? Okay mina i-advice yami engayisho mayelana neyidakamezwa ngithi entsheni ongakaqali ngithi ngicela ngacabangisho ucabanga uqala ngoba isidakamizwa siyinkinga. Isidakamizwa i-drugs eliyinkinga elimosha nje yonke impilo yakho. Uma usugxilile nje kuyamosheka nje ifiso zakho atoyifisa ayizenzeki ayifezeki. Uma usugxile kuyona nje i-drugs ugxila kulona kodwa ngicabange ngingedwa ukuthi into omuyitshelile ukuthi awuzange ukhule uyincela noma ukhuliswe ngayo khambe ubuye kumi nami lento engihlezi ngiyitshela yona ukuthi hayi one day angincelanga phela iwunga ngizoyiyeka sofika leso sikhathi ngizoyiyeka yabona njengoba ngikhuluma last
last week. Yeah. Ngigulile kakhulu. Yeah. Kaze ngatshela umngani wami ngathi mngani wami ngicela ungise King Edward ngiyayicelela ngoba ngiyazizwa manje ukuthi angisekho right. Yeah. Nangampela umngani wami wangiteta sangena naye taxi sayi King Edward. Bang admit King Edward ngifika ngabhalisa ifile yami. King Edward hayi bangwelcome kahle bangitshela udokotela wathi uma uyimisele ngokuthi ube right uzobekezela. Ngathi ngoba ngiyathanda ukuba right ngiyazizwa ngiyagula. Yeah. Shuthi ile sisidakamizwa sengisibheme kakhulu. Hey. Wathi uyafuna ukuyeka ngathi yebo ngiyafuna ngingazama ngayo zonke indlela ukuthi ngiyeke. Mengase ngithole into ezongiqeda lo arrest ukuthi ngiyifune njalo ngihambe ngifuna. Yeah. Ngingayeka. Alo professor ngihlalile 5 days eKing Edward ngingabhemi. Yeah. Ngibatshela kodwa bese ngizwe ukuthi hayi sisu sami sesiyahlalela. Yeah. Ngibatshela bethi hayi sokunika umjovo bakunikeza omunye umjovo bangijova banginikeza amaphilisi bathi phuza. Yeah. Ngawuhlala u5 days ngingabhemi. Yeah. Ngabuya ngokuthi ngibuyela khona la. Ingaqedwa ngani yona? Yebo mama ucabanga. Just mawuhleli nje ubuka ungaphansi kwebridge kungena PTs abathengayo about ingaqedwa kanjani mawucabanga? Hey malum professor yabona Uphela amandla. kuthiwa nje ayikho nje thuthala sithenze iveta kuthiwa nje iyavalwa nje. Inkanjani mawucabanga wena ingaqedwa kanjani? Phela akuyona into edayisa njengamafutha leyo okwaziwayo ukuthi itholakala. Into ehamba ngaphansi kwamatafula. Ingaqedwa kanjani? Yabo nje ngoba ngisho nje kwayinami ngiyadidiseka. Kodwa manje kuthiwe iyavalwa nje kanjani? Ingabibiko nje ingavalwa kanjani? Ngadayiswa nathi singayitholi. Yabona nje ukuthi itholakala. Wena nje usho ukuthi nje mawuhleli awukazi ucabanga ukuthi yazi le nto le singayiqeda kanje. Yona ingaqedwa kanjani yona? Hayi kodwa malungu ususho kanjalo ke manje usuyangicabangisa. Ngoba phela yazi mina ngikutshele mina akusizi ukuthi kuzolokhu kuthiwa kuthathwa abantu basiwe ema-rehab ngoba bayahamba bebuyele kuyona ngithi. Nanokuthini thina sifana nabantu sithatha abantu ngapha sibasa ngapha kusala kuyakhandwa sibuyele emuva siyolanda abanye kusala kuyakhandwa. So manje azi lento singayiyaka kanjani uprofessor? Yona ingaqedwa kanjani? Hayi uthi ngiyayika yona azi singayiqeda kanjani? Yeah. Thina esibhemayo thina qobo lwethu. Yeah. Yabo laba abayiletha kuthini? Yeah. Singabanqoba ngokuthi singasayifuni ukuyifuna. Into ayekuyenzekele kunzima leyo nto leyo. Phela singasayibona ukuyithenga. Kanjani nihlala nabo phansi kwama-bridge? Cha, sisuke nje eduze kwabo manje. Iyadimanda le nto leyo. Sisuke nje eduze kwabo. Singazi athi bona bayitshela ukuthi badla ngathi. Baya ngathi ema-toilet. Yeah. Sina-ke asiqeqe kubona, sihlehle kubona. Hey, azobuka. Mhlawumbe ngaphandle ukuthi bazosuka-ke lapho phansi kwama-bridge behambe besifuna. Ake ngibuze-ke njengamanje. Ake sithi ushawe lo arrest, angithi bebekujova kuqala ukuthi uthole ukuze uphele lo arrest. Ake njengamanje ushawe arrest. Ngiyakuthatha lento ngiyibeka lapha phambi kwakho njengamanje. Ungahamba uyishiye? Hayi ngingayishiya ngoba ngisana. Hayi khuluma iqiniso. Hayi ngingayishiya ngoba ngisana unembeza. Mina ngithi njengamanje ke futhi wena ungaba esigabeni sokuthi lento iyeke. Malume yabo manje. Yeah. Kulula ukuthi ngiyithole lento. Yeah. Kulula. Yeah. Ngingayishiya lento yakho. Yeah. Ngithembe bona labantu. Kulula kakhulu. Manje sebese kalula. Ngoba ekseni sebeyasiqaqisa nje singanamali. Futhi manje nje senizingane zabo. Noma ufike uchaza usimo ukuthi hayi namhlanje ngitholanga imali uyanikezwa ukuze ungabaleki. Yizo le nto. Ngoba ngisho ukuthi leyo nto yakho ngingayishiya uyitshela ukuthi hayi sengishintshile. Kanti ngiyaphambili ngiyoyibheka. Hayi siyazwakala nina benkayishana kamenze yaphuza umlaza ngameva. Nina bohlanya bathi liyadla ndlondlobele libeka isihlange emadolweni. Nina bendlovena amandla
uprofessor lona okhuluma ngoMkhize Ngidabuka Phansi kaNongoma Isigodi sakabheka umthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi. Uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lwethu siyacela ucindezele usubscribe button ucindezela nebell. Ibell le iyokulekelela ekuthenini uma khona isiqephu esisiposa ngalolo suku iyobe isiganqaza ocingweni lakho uthi uma ungena ngaphakathi uyitholela isiqephu sangalolo suku. Uhlelo lwenziwe specifically noma malungana noma maqondana ngqo nokubhula umlilo lapho ungakafiki khona. Sifuna bangangena ezidakamizweni, bengangeni bethole isifundo kubafethu nabodadewethu okuyibona siyasibalande bezoba nengxoxo nathi lapha. Siyacela umphakathi ake uzame ukuyiphatha kahle, ubehave, uyithande le show le. Akuyona igenerations le, lento akuyona isophi. Sikhuluma nge-real life, sikhuluma ngempilo yangempela. Manje umuntu uma ezothi yena asiyi-enjoy engathi manje la entertainment channel yokudlala asidlala. This is real. Sikhuluma ngempilo yomuntu yangempela, sikhuluma ngenkinga ebhekene nabantu bakithi lapha eSouth Africa. So abantu ake bekhule, umuntu engajezisa ukuthi yena akakabi nengane eseyidakamizweni. Into ufike uyibukele kude, uma isifike kuwena uyakhumbula ukuthi yazi kunendoda eyayihamba iqwashisa abantu ibhula umlilo lapho ungafiki khona. Lapho usangithola ngoba mina umuntu okhomenta into lapho engicasulayo ngizomblocka nje ngoba le channel le ngifuna ikhule ukuze izokwazi ukuthi isize abantu, izingane zethu zingagcini nazo ziwela esilingweni ngoba abantu abasemandleni abakhuluma ngalezi zinto lezi. So siyabonga kakhulu abantu abacindezela subscribe button. Sizovula no line we donation. Abantu bayafisa ukungidonatela, bathi angivula line we donation ukuze sizokwazi ukuthi sisize lapha esifuna ukusiza khona ngoba manje sometimes uthola ukuthi umuntu uyabona ukuthi uyalidinga usizo kodwa ngenxa yokuthi amandla kasinawo egcine engasizakalanga. So ulayini sovula ngibhizi nje ngeindaba zakho ukuthi izinto eziningi nami angizazi since ngumuntu wesiZulu ngihambe ngethekela nje ebantwini abazi isilungu ukuthi kungakwazi sigcine sizakele. Mina igama lami nguProfessor.